Namhlanje sokhuluma ngamaphupho ebhadi noma ngithi amaphupho asho ibhadi. Amaphupho ebhadi isikhathi esiningi awadingi ukuhunyushwa noma-ke awadingi ukuthi uwachaze ngoba okwenzeka kulona kusuke kuyilokho okuphuphayo. Uma ukuthi uphupha usendaweni emnyama ungakwazi ukuphuma kuyona, kusuke kuyibhadi ongeke uphume kulona nje maduzane. Uma ujwayele-ke ukuphupha leli phupho, kubalulekile ukuthi-ke uma ungumuntu okholelwa ezintweni zesintu, uhambe uye kulabo ababonayo noma izangoma ukuze usuke utshengiswe-ke izinto zakho zimnyama azilungile. Uma nje uza lapho uzokhonjiswa. Ibhadi-ke liye lenziwa ngumuntu owumthakathi enza ukuthi-ke ungalungelwa yilutho empilweni, ukuthi noma uzama izinto ezikuyisa empumelelweni kungalungi lutho nje. Ulokhu uthe uyazama kodwa kungalungi lutho. Umuntu okholwayo uyathandaza kakhulu, athandaze ngamandla aze aphumelele. Uma-ke uphuphe ubhukuda emanzini angcolile, ubone ingane enqunu, lokho kusho ukuthi-ke uyayibamba ingabambeki, ugcine-ke usendaweni emnyama. Leli phupho lijwayelekile kubantu besifazane abaphunyelwe yizisu. Kusuke kuyingane yakho leyo eyaphuphumayo. Leli phupho lisuke likutshena-ke ukuthi ubumnyama bakho benziwa yini. Ingane-ke isuke itshengisa ukuthi-ke isikhulile futhi-ke ukwenzelwa izinto, ifuna ukenzela izinto ngendlela. Ngenhlanhla-ke leli phupho liyakwazi-ke ukuphumelela uma lowo ozolandela izigaba ezifanele. Uma ukuthi uphuphile, kumele wenze izinto ngendlela e-right. Uma wesifazane uyakwazi-ke ukugeza lesi sinyama. Imithi-ke itholakala kubantu abalaphayo ngokwesintu. Okubalulekile-ke ukuthi nengane kufanele yenzelwe-ke umsebenzi wayo owaziwa ngokuthi-ke uyigqokise nokuyiyetha nokuyiqamba igama. Uma uwumuntu olandela-ke izigaba ezingenhla, isinyama siyasuka. Uma ukuthi-ke uphupha udunuselwe, udunusela, umuntu ekudunusela ungagqokile, okungabe-ke uyamazi noma awumazi. Lokhu kuchaza-ke ibhadi nje elikhulu elihambisana nesichitho eliza ngqo kuwena. Kokunye-ke kuyenzeka kuvele ukuthi-ke omaziyo kwenzeke kuye uyena okuphosayo ngesichitho. Leli phupho lijwayelekile-ke kubantu besifazane ababanga indoda noma isoka. Uma ukuthi-ke uphupha uphucwa imali umuntu noma-ke uphupha uphiwa into, bese kuba khona umuntu okuphuphayo, kusuke kuyibhadi lokuthi uzophucwa isipho sakho ositholile noma-ke osazosithola. Noma kusuke kukhona umuntu owathatha izinhlahla zakho wazenza ezakhe. Esikhathini esiningi kuvamise ukuthi kube ngumuntu womndeni wakho-ke, ngoba noma umuntu wangaphandle angakwenzani, kodwa-ke akalazi idlozi lakho. Umuntu owazi idlozi lakho usemndenini. Uthi-ke noma ekwenza owangaphandle kungalungi, ngoba amadlozi akini ayakwazi ukuvulela inhlanhla. Kodwa-ke uma kuwumuntu wakini kuba nenkinga ngoba ukhuluma nalo idlozi ngqo leli nawe ukhuluma nalo. Ungakulungisa-ke lokhu, kodwa ngoba ungumuntu oseduze nawo angakwazi-ke ukukubona uma wenza izinto eziqondene nalokhu, bese-ke yena egadla kakhulu kunakuqala. Ugcina-ke ubona ukuthi-ke zonke izinto oziphuphayo zenzeke kumuntu wakini. Uma uphupha umuntu ukuphupha-ke izingubo ezindala noma-ke ekuwashisa izimpahla zakhe ezindala, amanzi owasha-ke ngawo angcolile, nezingubo ezingcolile nje kakhulu, kusuke kuyibhadi. Kukhona umuntu okulethela ubumnyama emzini wakho noma ekhayeni. Kokunye-ke uphuphe uphiwa imali emnyama noma-ke owathole emndenini. Imali
emnyama ichaza ibhadi elikhulu. Kusuke izinto zakho zingeke zikuhambele kahle empilweni, noma kwesinye isikhathi kusuke kutshengisa ukuthi khona-ke izinto ezingahambi kahle. Umuntu ongumthakathi uyakwazi ukuthi akulethele ibhadi lokufa emzini wakho noma ekhaya ini. Lokhu-ke ukubona ephusheni ngokuthi akulethele ingubo emnyama, noma-ke le ngubo oyinqabile ephusheni, lokho bekunikeza yona, uzovelelwa ukubi. Kodwa ngedlozi lakini ubusuyiboniswa ebusuku ukuthi kunezinto ezimbi ezizokwenzeka nezisazokwenzeka. Amaphupho abalulekile ukuthi-ke ungawakhohlwa uma usuvukile, ukwazi ngisho ukuwachaza. Uma ungakwazi, kuba kubantu abadala ngokuthi-ke kuyenzeka ukuthi-ke kunento otshelwa yona. Kubalulekile-ke ukuthi singawakhohlwa amaphupho ethu. Mlaleli, uma ukuthi-ke khona la ongazwanga khona, ngicela ubuze la ku-comment section. Ngizobe sengibuya nevidiyo sizokuchazela kabanzi. Ungakhohlwa nokushaya usubscribe.